omunye uyayibelethiswe isilwane esizomhambisa sibiya ihambe ebusuku nemini engalali Okay. simhambisa isilwane engalali akadli akalambi futhi akadli akalambi eni uma ehamba yedwa uyakhuluma ukukhuluma kwakhe umuntu osuke ecushiwe ngiyamlekelela kakhulu Okay. abacushwayo ke kujwayele ukuthi kucushwe la abantu abanamakhosikazi uthola ukuthi umuntu unonkosikazi ekhaya sekonakele sesifikile le ngempela kaDokotela uThenjiswa Tembe. Thenjiswa siyakubingelela dokotela kumbukiso omkhulu bhanyabhanya iTRC TV. Sanibonani Sibiya. Siyaphila thina. Cha siyabonga ukuthi nihambile futhi naphinde nabuya kuyintokozo ukubuya kwenu. Kuyasho ukuthi i-episode le yasekuqaleni hayi ishayiwe impela. Siyabonga ke umdlandla nothando elisinika lona ni podcast kanye nababukeli bonke siyabonga Sibiya. Mhlambe eqaleni saphazanyiswa isikhathi kodwa sasiqhubeka nendaba yokuthi imindeni ixabene mfethu. Umama uxabane nengane, ingane yaxabana nobaba, ubaba waxabana no-aunt, ubhuti sisakuzwene kuxatshwene kubophile kuthe. Ngifisa ukuthola ukuthi entweni ezifana nalezo zidalwa yini siqale lapho nje. Okokuqala nje Sibiya kuyenzeka ukuthi emndenini ningazwani. Kanti mhlambe oyedwa wala ekhaya. Wahamba wayolanda into yokuphila. Wagcina mhlambe sedlule emhlabeni. Ukudlula kwakhe emhlabeni wahamba nemfihlo yakhe. Wangayitshela umuntu owelunga lomndeni. Lento le iyasala iyaphila iyanibusa la ekhaya. Ngesikhathi nimbusa iyanidunga. Ngesikhathi nidunga nishayisana amakhanda. Akekho ozwana nomunye, omunye mayebuka omunye uyanyanya, omunye mayebuka omunye uphenduka isilwane komunye. Ngenxa yesizathu sokuthi lento eyalandwa akasekho oyinakekelayo. Igcine siniphendukela nina la egcekeni. Ziyenzeka ke izinto ezikanjalo. Okwesibili kuyenzeka ekhaya ningazwani kanti kunibuswa yini isichitho. Lesichitho nakuleya episode engayikhuluma. Isichitho siyingozi Sibiya. Isichitho siyingozi kakhulu ngoba siyamosha. Isichitho makunesichitho egcekeni ngeke nizwane. Nizohlukana phakathi. Omunye manixabana uzothi ngiphuma umuzi wami. Omunye manixabana uzothi ngiya kwamngani wami. Omunye manixabana uzothi ngcono ngiphume la ekhaya. Inhloso yesichitho ukhaya ukuthi ligcine lisale lifile libhidlikile. Lo menzi wani wesichitho. Inhloso yakhe ukuthi nihlukane nonke phakathi kwekhaya. Ziyenzeka ke izinto ezikanjalo. Lapho ke kusuke sekubiza ukuthi nisukumele leyo nto leyo. Kanjengani na uma kwalandwa into ethile eyokuphila. Sekubiza ukuthi nina enikhona ke nihambe nibheke niye kubantu besintu. Niyoshaya ini amathambo niyohlola. Lapho enizofike nithola ukuthi kanti kwakuyini le eyabekwa kuphi la ekhaya. Njengathi ke thina abalaphi bendabuko. Mina nje uma ufika la kwami Sibiya ninesimo esithi asifane naleso ke noma isimo esikanjalo. Fike nginihlolele nginitshele futhi. Kubalekile ukuthi lento uyenze ngeqiniso futhi noma uyihlole ngempela uyilandelisisise ngoba ingozi. Ingozi kangangokuthi wena Sibiya nawe uyinyanga. Uma ufika emzini nomuntu awuyazi ukuthi strong kangakanani le nto. Bangakubona abanikazi begceke uwa khona la ekhaya. So kubalekile ukuthi uyenze ngeqiniso ngempela. Uhlolisise ukuthi lento ngayikhipha kanjani elapha ekhaya ebadunga umqondo umndeni ukuze ungazwani. Mase ngihlolisisile ke Sibiya ngiyihlolisisa ngihlanganise induku lapho ngizofuna wonke umndeni. Wonke umndeni uphelele. Ngoba ngesikhathi landwa le nto leyana
ikhonjiswa nina mndeni wala ekhaya ukuthi na umndeni na ingane yala ekhaya na ngomama wala ekhaya na ngobhuti wala ekhaya lento iyazi nina yazi ukuthi ni umndeni wayo kangangokuthi mayifika kwesinye isikhathi niyaye nigcatshwe thatha igazi layo negazi lenu nihlanganiswe nayo ayahlanganiswa amagazi ukuze nazane ngisho noma ungathi uyaduba sibiya uya eGoli kodwa iyokulandela khona eGoli ikubuyise la ekhaya ngoba nigazi elilodwa maseke sibiya lento lena angigxeki angeke inyanga ngigxekayo kodwa angifuni abantu badidiseke njengomdliwa nje umdliwa ngeke uzukhiphe ngenkukhu ekhaya okay wait ke mhlawumbe dokotela singakahambi kakhulu because ngathi le ofuna ukuintroduce njengamanje izohamba ibanga elide kade omunye umuntu aye understand yini umdliwa umdliwa sibiya ihlukene ke lento umdliwa sesingena kwenye indaba ejulile ke manje uyahamba uya kuphi ngilinganise nje eMamboni hamba emazweni koMalawi koZimbabwe uhamba uyolanda into yokuphila ngilinganise nje ngithi inyoka noma isipokwe uyolanda isipokwe mawusilandile sifike la egcekeni lakho ukuthi asizokhanda imali sikhanda imali sibiya isipokwe sikhanda imali sibiya isipokwe phile nje iminyaka ethi ayibe mide kakhulu lento angithi kade wayilanda isindala la ekhaya ilokho yona ilanda ini imali uhambe wena emhlabeni mnikazi uma uhamba emhlabeni lento lena iyasala uzuhamba kuqala ungayibuyelisanga iyasala uma isala lento sibiya la ekhaya iyahlupha futhi ngoba angithi lento umnikazi ubeyiphakela lento basuke bavumelana ngayo lapho wayilanda khona makuthi uyayihlabela makuthi uyayiphakela lento ayiphakelayo ngesikhathi engasekho ke akasekho iphakelayo lento ke ibizwa ke gcine sibiza sekuthiwa umdliwa siyaqala ishayela abantu la ekhaya iyabulala makunemfuyo iyaqala ishaya imfuyo shaya inkukhu iqede shaya imbuzi iqede igcina ishaya inkomo iqede mayiqeda imfuyo igcine singenela ini abantu idla nje hayi ukuthi idla kuphela iyamosha abaphethe imali iphelele ezandleni anizwani sibiya ngiyacabana sengibuyela kule mbuzo lo omndeni ukuthi ilungiseka kanjani indaba yemsemndenini abangazwani iyaqala iyadestroya manje mshayisana ngamakhanda ilapho ke esenilanda khona umuntu wendabuko umelaphi nizomfaka ekhaya enikhiphele lo mdliwa owahamba noma walandwa omkhulu noma okhokho kudala so lento yomdliwa kuyenzeka kube into eyalandwa kudala impela nje but izohlupha manje izohlupha nje ihluphe sibiya ngalendlela mhlambe umkhuluma ngikudala ukhuluma ngani mhlambe approximately 5 years back noma no 5 years mncane mhlambe 10 years 20 years 20 years even 30 years ilokho iphila iyaphila nje yona leyanto yalandwa la ekhaya ilokho iphila nje iyadestroy iyamosha nje la ekhaya la uma ningayisukumelanga ke leyanto la impilo zenu aziphambili aziphambili impilo zenu sibi impilo nje ilokho ikhona la imindawonye nje impilo ilokho imile nje ndawonye niyoze nithola umuntu ozonikhiphela leyanto la kube imani nithola ukuphumula ikanjalo nje imndeni eminingi icatshaniswa ilezo zinto suke kunalezo zimo lezo emindenini suke kunalezo zimo ezikanjalo so yini ekhathini eningi ngithola ukuthi abantu bemndeni bakuthola kunzima ukuthi beyiphakamele omunye umuntu udonsela esayidini lakhe nenkosikazi wakhe omunye udonsela esayidini nomfowabo yini edala lokho kuseyiyona lento noma cha
Wesibiya kwesinye isikhathi sibiya. Kwesinye isikhathi kusuke kuyimali. Okay. Ikakhulukazi nje into eshaya abantu imali. Okay. Ngoba akekho umuntu othanda le nto ngoba iyamosha. Kusuke kuyimali sibiya ngoba ukukhipha umdliwa. Okay. Inkomo nje ehamba ngenyawo ezine. Abanye bashawa imali. Omunye ke uma bezodonsela le nomunye edonsele le omunye usuke eyazi imfihlo. Okay. Omunye usuke mhlambe lo washona ekushile noyedwa. Kodwa engaphumeli obala emndenini. Nina nizobona ngokuthi yena waphumelela kangaka thina siyacindezeleka. Yena uyaphumelela yedwa thina siyacindezeleka. Kanti unaleya mfihlo leyana ukuphumelela kwakhe ucindezela amanye amalunga yomndeni. Gcine uma kuthi nakho siyakuhlangana emndeni sikhipheni into ekanje omunye athi hayi mina nomndeni wami si right nomunye athi hayi mina nomndeni wami si right kanti uyazi yena ukuthi uyazuza okuthile abanye bayacindezeleka emndenini. Let's-ke mhlambe akazuzi ke kusuke kuyisituation kanjani thola ukuthi nje idome ingqondo zawo wonke umuntu ukuthi nje ayingalungiswa lento kuyingcenye ukuthi lento isebenza ngengqondo zenu ngoba ifuna ukubusa la noma kanjani. La ngichaze nje kanje sibiya. Uyabona sengizoya la endabeni yezithwalo. Okay. Ngoba phela isithwalo vele lesi. Okay. Izithwala ayifani. Okay. Sikhona isithwalo othi mabakuthwalisa usilandile awukwazi ukusibuyelisa emuva. Umuntu akutshela ukuthi uthathile. Niyohlupheka impilo zenu no yonke impilo nyoze niyongena egodini nhlupheka. Kube khona isithwalo sokuthi mawusithathile uyakwazi ukuthi uhambe usiphindisele noma ungasamlandanga lo owasithatha kuye isithwalo uyakwazi esinye uyosihambisa kuphi emfuleni emanzini ahambayo. Uhambe nesifuyo thizeni uphathe izinto khona izinto ke ezinye oyiphathayo uhambe nenyanga iniyenzise inyanga inilekelele ekuthenini ikhiphe lento lela egcekeni ihambe iyoyilahla kuphi emfuleni asilahli lapha emfuleni sisuke siphindelisa emuva la yaqhamuka khona emanzini ahambayo. Isuke iphindela kuphi emuva lapho eyalandwa khona. Ilula yini ukuyenza leyo nto mhlambe ngoba uyikhuluma? Cha sibuya ukuyenza ikholula. No ngisho ukuyibuyisela emuva. Ukuyibuyisela emuva. Ukuyikhipha into yesithwalo. Ukuyikhipha into yesithwalo sibiya kulula kithi abelaphi bendabuko. Kulula kithi kodwa kunobungozi phinde kube nobungozi njengoba bese ngishilo ukuthi kufuna uma uyokhipha isithwalo emzini womuntu ngempela uyibambe iqine uqinise kakhulu endukweni zakho ngoba izithwala ayifani khona isithwalo esiyingozi kangangokuthi mawufika emndenini abanye baze bakutshela ukuthi wegogo phela isithwalo sala ekhaya siyingozi ngenxa yokuthi makufika inyanga la ekhaya ivele iquleke egethini kubiza ukuthi kiwena ke zibambe ziqine ngempela uqinise esikhwameni sakho uqinise induku zakho uhambe uyokhipha le nto leya. Naye ngoba umncane kanje na uyayenza lento le ngempela kahle kakhulu. So ukubheka lapha yana mhlambe umusu mhlambe asingene kuyo kubethele ukuthi umuntu onaleyo problem kusuke usuyombethelela wena. Okokuqala nakhona ekubetheleni ufika uhamba nesikhwama sakho kuyobheka ukuthi mhlambe yini mhlambe into efuneka kuloya muzi. Impela nje msibiya isikhwama ngihamba naso. Okay. Ukhuluma ngamathambo ngihamba nawo. Mina ke ngiyaye ngithande ukuthi mangisebenza ngisebenzise ithambo ngoba angifuni ukuyikha la ngifuna ukuyisusa la phansi angifuni sibiya ngibethelile egcekeni ngithi ngiphuma ngizwa ngena icall bathi bekunesikhova angifuni leyo nto leyo so mina ngiyabethela
ukuhamba kwami ngiyobethela ngifike ngikhiphe ke le nto la ngikhiphe umdliwa ngiyowulahla emanzini ahambayo nabo bonke laba bomndeni bese ngiyabaqinisa ngendlela engibaqinisa ngayo mase ngibuya egcekeni ngizofaka ikhonkwane zami isibethelo ngizoqinisa umuzi ukuthi noma ngakuthiwa iyabuya le nto lana ithi yazama ukungena ithola ukuthi akusangeneki la ekhaya noma futhi ithi iyazama ukungena kuwe ithola ukuthi nawe futhi uqinile akusangeneki ngoba uma ubethela umuzi qinisa nabantu angikwazi ukubethela umuzi bese nangiyeke abantu bakhona qinisa konke nabantu bakhona yebo yo uma ubaqinisa bafaka ibhodweni elincane noma mhlambe like obviously ikhona procedure yakho oyisebenzisayo kodwa ke mhlambe ngifuna ukuthola ukuthi let's say kunabantu abasontayo because imindeni phela ayifani khona abantu bathi asindisiwe ngegama lika Jesu kodwa baphinde bangene ngapha emsamo bese kuzoba khona bathi hey asisondele lapha thola ukuthi nje kuxubekile umama akakholwa nobaba bathi izingane ziyakholwa mhlawumbe ngaleso esimene esinjalo ujwayele ukwenza njani esimene sikanjalo ke sibiya ngiyaye ngihlanganise umndeni mangihlanganisa umndeni ngibatshele ukuthi la ngizoyenza u1 no2 no3 ngizoyenza ukuthi angiphoqi umuntu ongafuni ongekho interested uwamukelekile ukuthi ephume ngisale nalabo abangisele ngempela ukuthi basizakale basale ke abasalayo mabasala ke abasalayo siyaqhubeka nomsebenzi kodwa futhi imizi engijwayele ukuyithola labo bosindiso iyababuyela ingqondo iyabuya ingqondo ngoba bayafika ke sibili ngeke ngize ngithi abafika bafika yabona bosindiso la manje bafika bezokwenzani manje bayafika phela ukufika sengishola sibiye ekutheni bafike emini nje libalele kanje bafike emini wena sibiye bafike ebusuku sengishola ekuthenini noma bangasindiswa kodwa bayabona ukuthi lento iyalimaza futhi inkinga inkinga iyalimaza ingqondweni zabo liyabuya lento ukuthi phela usiko lolu futhi kumele futhi lenziwe so ngiqonda ukusho ukuthi baya understand isimo sasegcekeni futhi abanye bayavuma ukuthi mangithi manje ngiyanicaba ngifaka ingcabo zokuthi baqine mangiqinisa ke ingcabo ngiqinisa ngokuthi ngikufake inhlanga emzimbeni yes ngaqale ngigeza mase ngiqeda ukugeza ngulahle isilwane bese ngikufaka inhlanga zokuthi uqine into abayishoyo ukuthi gogo siyacela uyicashise ingcabo ingabonakali leyo nto leyo abayishoyo mase ukuthi laba abaningi nankinga ke abangasindisiwe cha gogo khululeka usigcabe nje ukhululeke uyabona imama ngicaba yonke indawo noma mhlawumbe khona angacabi khona cha kulaba sindisiwe wonke umuntu wonke umuntu cha kunendawo ekhethelekile engicaba kuzona ezinye ziyabonakala njengalana uyabonakala la ukuthi phela lo ugcabile laba basindisiwe ke singiyazama nami ukuciciyela ngendlela engifihla ngayo ukuthi hayi angifihle lana ngenxa yokuthi esontweni uzoba nenkinga yo yazi khona la episode yethu likhona ikhehla owaligcaba uyakhumbula leli khehla elitrend inkulumo yethi iyatrenda kakhulu ku social media lapho owagcaba khona ikhehla amadoda ke anenkinga yenduku mhlawumbe indoda uma inenkinga yenduku unazi isibindi sokuthi umncane kanje uyibambe ngempela uthi hayi azikhali mnumzane ngiyayibamba nje sibiya ngiyakutshela nje mabasuhleli kulela cansi la ukuthi ngiyasebenza manje ngoba ngifike ngikuhlalise lapha ngihlale la undlala udaba lakho bese ngiyakutshela ukuthi ngiyasebenza manje ngiyasebenza manje makumele ngiyibambe nje ngiyibambe
vele naye obviously ama-cases okuwabhekana nawo into ukuthi kusuke engenankinga nalokho because usuke efuna usizo noma uqale complain akacomplain ngoba vele usuke ifuna usizo usuke ifuna lento ukuthi ibe right usuke ekhathazekile. Alright, ngifuna ukuthi ngi-introduce le topic because ngibheke lapha ukuthi abantu besilisa abaningi bathola izinto ngaphandle ngokulala nabantu abarong thothi umuntu ucushiwe. Uyamlekelela umuntu onjalo ngicela usana usungena kulokho because sesizogoqa manje. Yebo cha Sibiya umuntu osuke ecushiwe ngiyamlekelela kakhulu. Okay. Abacushwayo ke kujwayele ukuthi kucushwe la abantu abanamakhosikazi. Uthola ukuthi umuntu unonkosikazi ekhaya useyajola ngaphandle. Sesikubiza ngokuthi umakhwapheni. Umakhwapheni ke mesena seyihambela lo muntu le ndoda yomuzi. Eyicuphe ukuthi uma isibuyela kuphi ekhaya induku ingasavuki ingasasebenzi induku isebenze uma ekuwe ngesikhathi ufika ke kimi mina ngiyakusiza mina ukhona nje lo muthi wami la ngizonibonisa wona Sibiya ngizokubonisa wona la lo muthi lo ngifike ngithathe wona ngihlanganise nezinye induku la mangihlanganisa nezinye induku la ngibambe nje induku. Uyibamba ngoba uyibambile. Ngibamba nje impela ngibambe nje ngifake ireza. Hayibo. Ngifake nje inhlanga ngifake nje inhlanga mase ngiqedile nguphekele imbiza. Kuthiwa umvusa nkunzi. Nguphekele imbiza uhamba uyophuza o2 liter ivuka induku yakho ibe right. Yebo. Izikhala ngempela la. Impela nje. Manje ushadile. Umyeni wakho uthini uma ngabe ushadile? Noma ukashadi? Ngashadi mina Sibiya. Usingile? Nkosi yami ngisingile. Bakithi. Ngisingile Sibiya. Alright. No, bese mhlawumbe ngicela ukuthi mhlawumbe siye ngasekupheteni kwale episode because ngiyabuka ukuthi kuningi esesikutholile kodwa into engiyibheka kakhulu mhlawumbe ulwazi ilukhulu mfethu. Uma ngabe umuntu uyangena la eminyango. Eziphi izinto okumele iqikelele umeze kuwena ukuthi make sure ukuthi lezi zinto mhlawumbe uphatha amakhandlela noma uphatha like iziphi izinto aza nazo umezela kuwena? Izinto umuntu okumele ukuthi aqikelele ngempela ukuthi uyayiphatha uma eza la kimi. Yabona nje uthinta yamakhandlela yamakhandlelo nje ungawaphatha nje 7 colors wamakhandlela ngoba vele amakhandlelo khona umuntu othi ohamba nethunya noma nezidalwa ngibeke kanjalo kunomuntu nje othi mayefika la ezohlola kube nesidalwa sakhe esizohlebela wena sithi ngicela ungilayithele ikhandlela elimhlophe. Uyongibona mina uhleli lapha ngidonsa ikhandlela ngililayitha kodwa ngeke ngize ngikutshele ukuthi ngililayithelani ngithunywe isidalwa sakho. So kubalekile ukuthi umuntu uma eza la ewaphathe amakhandlela. Yebo. Bathi kuumgomo noma mhlambe uyasho ukuthi uma sekwenzekile akayiphathe le. Cha akona umgomo Sibiya. Akona umgomo uyafika nje unenhlampu zohlola mina ke mhlambe sengikuthola la emathanjini ukuthi hayi man awungitholela ikhandlela elikanje nelikanje nendwangu ekanje kanje unenkinga ekanje kanje ufuna silungise isimo esikanje kanje noma masubuya ngokuzayo awungitholele isimo sento ethile seyinalithi sekhandlela elimnyama sike siyoloya ngaphandle uphinduloye hayi mfana ngathi kuningi ngicela ukuvala ngale nkulumo ke njengamanje umuntu mebelethiswe isilwane iziphi inkomba abonakala ngazo and uvale ngokuthi usikhishwa kanjani isilwane Wesibiya umuntu mayebelethisa isilwane zihlukene ke nezilwane ngoba zisebenza ngendlela yazo omunye uyayibelethiswe isilwane esizomhambisa Sibiya ihambe ebusuku nemini engalali simhambisa isilwane engalali akadli akalambi futhi akadli akalambi uma ehamba yedwa uyakhuluma
ukukhuluma kwakhe ukhuluma nalezi ilwane ayithwele la emzimbeni wakhe ukhuluma nalezi ilwane ayithwele la emzimbeni wakhe ukuyisusa leyanto leyana Sibiya kudinga ke ukuthi uhambe naye kude ehlathini elimnyama Sibiya ehlathini elimnyama ufike nezinto zokugquma induku zokugquma umgqume khona ehlathini umgqume uphathe induku ezinye umlahle lezi ilwane lapho ke Sibiya kusuke sekudingeka ukuthi uphathe isimo samareza uphathe isimo samakhandlela abomvu uphathe isimo samakhandlela amnyama uphathe isimo sonodoli uyangizwa yebo lo othenga esitolo kumbiwe umgodi makumbiwa umgodi Sibiya uyamfaka lo muntu onelwane la emgodini uyamgeza la emgodini uthatha lo nodoli uyamthenga uthenga yena ngalonodoli lo uthenga impilo yakhe yena useyoba yini ilonodoli lo uthatha igazi lakhe ufaka kulonodoli uyamthenga uthatha lonodoli ushiya la emgodini uthi bonke abafuna usibanibani wakasibanibani bazomthola la lona uyaphuma emgodini kusala ini unodoli la kulomgodi ususebenzile umgezile khona la emgodini uqedile uyamkhipha lona usibanibani usuthenga impilo yakhe ngalonodoli lo bese na ke usale ke uyawumbela lonodoli ehambe usibanibani ezihambele ilapho usumthula khona umlekelelo umkhipha zonke lezi ilwane ngesikhathi beqhubeke bethi bayamgadla zonetha lonodoli othenge igama lalomuntu ilapho nje Sibiya ikanjalo nje yo impela angivale la isasemnandi ithi number yakho itholakala kanjani mfethu utholakala kanjani ecingweni cha inamba yami Sibiya nababukeli bonke ithi nje 066 494 5677 ngizoyiphinda ithi 066 494 5677 ngiyatholakala ke noma yini yebo so mangabe mhlambe umuntu use Cape Town uthi ngifuna uzobethela vele obviously into efana lezo izima kanjani uyahamba noma mhlambe uqala umbizeze la esigodlweni ukumbiza kwami eze la esigodlweni kuyaye kungasizi kungasizi ngoba mina nginesinye isithunywa ngiyahlola na online na online yathi iyiqeleza nje online na online ngiyahlola Sibiya ngoba kusuka kwakhe eCape Town eze la ngithi suke sizocheck ukuthi so uyangitshela nje igama lakho nesibongo mesena mina okwami ngihlale la isithebeni sami ngishaya amathambo ngishayela amathambo ngikuhlolele futhi ngihlolele futhi into ekuyiyona futhi ngoba into vele engiyenzayo engijwayele baningi ke ngibahlolelayo abasebazweni online babazi nje baze bafike la ngibasize futhi bengekho la umeke efika la kusuke mhlambe sekuphoqa ukuthi mhlambe ikhonto kumele niyenze yebo sekudingeka yena ukuthi mhlambe khona izinto kumele ngizenze mina ngesandla sami emzimbeni wakhe kodwa nje uma kuumuthi mhlambe na umuthi womsebenzi Sibiya ngiyaye nguphathisele nje ephephu uyofika lapho sukukhona khona uma futhi ukude lena eCape Town ngiyasuka mina kanjena indleko ke ezo transport kusuke kwezakho wena sigule ngoba ngisuke sengikwenzela ifavor nalapha ngiyasuka nesikhwama sami ngihambe ngiyokuqinisela umuzi ngikusiza ngendlela engikusiza ngayo usizakale ngibuye inamba yakho ukugcina inamba yami ithi 066 494 5677 sibonga kakhulu yebo thank you thokoza yebo siyabonga Nenzima Africa sesifikile ke emaphethelweni ayo episode yethu lapho sasinodokotela uThenjiswa wakwaTembe nokuyena ke ofike ke wahluba udlubu ekhasini
Igama lami ke mina ngingusazi ngingokwaSibiya sengithatha ke izikhwama zami bakithi ngiyaphuma kulesigodlo ngifikile ngihambile ngibonile okhuluke kunakho konke ke eNingizimu Afrika maphethelo like subscriber make sure that you share this video hlala nami ngihlale nawe ngaso sonke isikhathi danko.